Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kami kuPastor Tony nge-channel Infliki. Okubalulekile nokufanele ongakwenza ngane kwethu ukulike nokusubscribe nokuba imember nokunikela amandla. Inamba yesibisi kuphela ukungifonela ungangi-WhatsApp ungasenda ama-SMS ngifonele futhi from 9 ekuseni kuya ku5 ntambama. Sicela sibheka la udaba likabheka igcine Thembani ngicela ubuze maphupha la uthisha ushawa uthisha omkhulu. So akachaza ukuthi uthisha omkhulu omfundisayo vele wesikole afunda kuso noma uthisha omkhulu ovela ngokwephupho angamazi uyabona. Kodwa ke sesithi ke uma ngenze kuba uthisha omkhulu usiphupha lo uthisha omkhulu awufundi wena isikole awusafundi isikole kupha esingathatha njengoluhlu uma ekushaya uthisha omkhulu noma uthisha nje ngoba lokusho ukuthi kungenzeka izwi likaNkuluNkulu lisanda ukukuthinta ngesikhathi ke lifundiswa futhi uma kunezwi likaNkuluNkulu likuthintile noma sanda ukukuthinta noma lizokuthinta ungayibona into engathi uyashawa kusho ukuthi kunalesiqondiso ositholayo ngezwi likaNkuluNkulu 2 kuTimotheo 3 verse 16. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkuluNkulu ilungelo ukufundisa nokusola nokuqondisa ngokuyala ekulungeni. Kanti uTimotheo wokuqala chapter 5 verse 20 abonayo ubasole phambi kwabo bonke ukuze labanye basabe. Kanti ke la singakusho futhi okwesibili uma uphupha la uthisha kuwuPaul Hlume kushaya lungabe lusho kunesifundo osinikeziwe wena noma uzosinikeza melana nesiphambeko sakho futhi ozosizwa noma usizwa njengamanje. Exodus 18 verse 20 ubafundisa izimiso nemithetho ubatshengisa indlela abayokuhamba ngayo nomsebenzi abayokwenza. Kanti uTimotheo wesibili chapter 4 verse 2 shumayela izwi uqinise noma kuyisikhathi noma kungesiso sola ukuze uyale ngakho konke ukubekezela nokufundisa. 3 kungenzeka ke futhi silibhekelele ngokwesintu uma uphupha uthisha omkhulu noma uthisha kuwuphawu olungaba lubuke kwesinye isikhathi uma ekushaya ngoba lokhu kungakhomba ukuthi isidalwa sakho aseneme futhi sesicunukile ngoba wena uziba ubizo awufuni ukulandela uma ukuthi umuntu owembethwe imimoya njengamanje uyabona. Nasithi number 4 kungenzeka uphuphe futhi uthisha noma uthisha kulekushaya kanti sekuphendula lengilosi manje kuphendula lesidalwa sikwembethe ukuthi asize kabi kuwa sikushaya asize ngolako uyabona. Noma ke kunento ezilwane othunyelwa ngayo wena ukuthi idile nawe ebusuku imelane nawe ebusuku kodwa izwa ngesimo sikathisha kanti kunento ewumoya omubi oyisilwane ewuthunyelwa ngayo. Asivale ngokuthi number 5 ke kodwa kungabuye kuvele futhi uma ukuthi uthisha ke lo okushaya omaziyo lo thisha uyamazi vele uthisha omkhulu okushaya kusho ukuthi lo thisha ngenzeka akeneme phela ngawe noma akalungile ngoba kungenzeka ingoba akaneme ngezinto ozenzayo akaneme nje loliphatha ngayo njengomfundi noma ke kunalento ukungalungi kwakhe lo thishela kunezinto ayiphatha mhlawumbe ezingalungile kahle noma azenzayo ezingalungile kahle lesikhathi ulele wena yabona ile mithi egadlayo bese bantu uyashaya. So besibheka la uphupha ushawa uthisha ngabe uthisha uthisha omkhulu kodwa as long as kuwuthisha yabona. Siyabonga unganikela ungasubscribe ungalike ungashare ungasilandela on Instagram ungasilandela futhi on ETV every Monday on the morning show siyabhekana khona amaphupho. Siyabonga. Kulela boyo Jesu